So manje uba nokukhipha izinyo leli. Izinyo alikhishwanga umuntu. Izinyo la ivumela ngenxa yokuthi ngenxa yokuthi ngi-diabetic yabo. Umuntu washukela. So njoba ngi-diabetic ezinye izinto zihamba zivelela. Njoba ubona namehlo eya nokuba blonde kancane. Mawubheka wena ngwazi uyitshela ukuthi ishukile imambane mawuthampe kuyashuka noma kanjani. Itawenza. Kanti it's not like that. Kahle lento le ngithola ngoma weyingane zami. Athi uma weyingane hayi ubaba wayenoshukela. Ubaba benamehla njengawakho. Hawo lona. Awuhambe uyocheck. Only to find out ngilo ngi-ignore lento. There comes the time la ngihamba khona ngithi hayi sasihamba naye futhi lapho seclinic. Masifika laphana bese ngithi mina hayi ake bengicheck noshukela. Mabe ngichecka konesi bafike bawuthole ukushukela ngempela. Bawuthole ukuthi hayi ngathi usahleli kahle ngokwama level. So ngase ngilo ngenze research ke nemibuzo ke kashukela wara nayo yonke le nto leyo. Bangitshela ukuthi kanje izinto mangabe ukhula noma kanje ezinye izifo eziwufuze emndenini ihamba zivelele zona automatically. Ihamba zivelele izifo ngoba wangichazela lo yasisi ushukela it's not like uthi into eqhamuka ikungene noma ikufica uvele usumdala. Into osukukhula nayo kuyikona isuke ingavelile mawukuthi yilo wofuzo lo wasemndenini. Manje embhedeni umama isimo besihamba njani because wona nasembhedeni ushukela liyathanda ukuyigqamisa. Ngike ngibeze impela besho njalo angazi noma mina bengithatha njengokukhula yini. Ngoba hayi khona beke kube khona lokho mawushayele eyisiqiniseko le yokuqala. Le yesibili usuku usuyincenga nje ngendlela. Hayi kodwa yesithathu bengiye ngibone ngathi mhlambe sekukhamba kwesikhathi. Namandla akasephelile kanti hayi mhlawumbe amandla akapheli mhlawumbe iwona ukuthatha indima yakho. Kodwa nje mabe ngishaya yokuqala hayi vele umama vele sidlala naye la. Inhliziyo ibitshela kanjalo ukuthi umama vele la noma ngashaya warning la. Yabo ngavela umuntu okhona la. Ngalelo la ngaye mhlawumbe ngizwe ukuthi ngithe ukukhuthazeka kancane. Ngithi ukugxila noma kwesibili. Okay. Mfowethu. Iwungu usuyiyekile but still usahlala emgaqweni. Yabo. Before sihlele nazo zonke izinto sibuyele emuva mfowethu. Abantu bathi ungakunzima ukuyiyeka. And nathi siyakubona lokho ngamehlo ethu kunzima ukuyiyeka. Kodwa wena ukwazile ukuthi uyiyeke uhleli kuyona. Okuyinto engicabanga ukuthi ungaphezulu komuntu obuye rehab because wena uyiyeka uhleli nayo uyiyeka ukuyona. Wenze njani ukuthi ukwazi ukuyinqoba iziphi futhi izimo obhekane nazo ukuze ukwazi ukuthi ugcine uyinqobe wona? Mntaka baba kulesimo esikanjalo ngizokuchazela nje. Uqinisele mawuthi akuyona into okudlala ukuyeka iwunga. Iwunga ngikho iyagulisa uma ungabhemile. So akulula ukuvuka ekseni ujuqwa isisu, uvuka ekseni ukhathele, ungathi ubuthwala 50 kg basimende emahlombe zonke insuku. Yabona? So akuyona into yokudlala leyo. In such a way that uvuka ujuqwa isisu, uyazi ukuthi mangase bheme nje kabili kathathu lento izodamuka. Kodwa uyitshele wena ukuthi mina ngithe ngifuna ukuthi yabona nto. So mangabe uyitshela wena ukuthi mina ngithe ngifuna ukuthi omunye uzokufikela nama solution akutshela indaba zemithi uyeka ama mentadone nani ishiya yonke le nto leyo. Uqala ukuyibhema iwunga uqalanga ngementadone angithi. So wathi uyuza ukuthi uyinikele kwi mentadone yakho. Wena okwakho ukuthi uyitshela ukuthi ngithe lento ngiyayeka ngizosafarisha ngale ngizosafarisha ngayo as much as I can ukuze ngingeke ngikhumbule ukubuyela emuva yabona. Ukuze ungekhumbula ukubuyela emuva kufanele ukhumbule ukuthi usafarishe kanjani ngesikhathi uphuma kulento. So that uzokwazi. Into ke mntaka mkhulu engibeke emgwaqeni okwamanje. Ake iqambela manga. Ngingayeka ukubhema iwunga but ngiqhubeke ngibe semgaqeni. Ngenxa yezimo ezithize mhlambe ama social issues mhlambe emndenini ama family issues emndenini mhlambe umuntu engihlala naye mhlambe oma beingane and stuff. Thothi mhlambe nasekhaya mhlambe ngiyalinganisa. Mhlambe angiphumanga kahle ekhaya. Mhlambe ngaphuma kuneyinkinga ezithize ngaphuma ngahamba ngayohlala noma wengane lo engangathi ngihleli naye. Mhlambe ngesikhathi sigejana noma wengane ngenxa yezinto eziqhubakala empilweni ukubhema kwami nani. Ngesikhathi sigejana bese ngidecide ukuthi ngiphume ngiye emgwaqeni.
ngesikhathi ngisemgwaqeni it's not easy for me ukuthi mangabe mina sengilungisele mina empilweni yami bese ngibuyela ngekhaya ngoba labantu engaphuma kubona ekhaya ngaphuma kubona bengabhemile angithi imina owayibhemile angithi so ngaphuma kubona bengabhemile loyo ex abawushaya awukaphenduka kwaba u4x ukuthi mina empilweni yami uex ade ngiushayile ukuthi ngiya-exa empilweni sengiya correct manje ukuthi ngiyakuyeka lokhu nalokhu kubona kusawu-ex ukuthi saxabana ngaphuma kanjalo ekhaya angisho kodwa kunjalo kodwa kuye kwenzeka izimo ezifana nalezo ukuthi zigcina umuntu esahlele emgwaqeni ezinye izinto isole ukuthi wena usuyilungisile empilweni but ngenxa ukuthi la oshiye umoshe khona ngemuva akulungile akulula ukuthi ungabuyela emuva kunalokho mhlambe ungenza iplan yokuthi mawukuthi ubuhlala entozweni bese uthi awuthi ngiyofuna indlu eMayville ngenxa ukuthi wena you're trying to sort out your life isn't it so uzosuka entuzuma uzoyishiya kanjalo intuzuma nefamily yakho nezingane uyobheka impilo eMayville uzothi masu right uvakashe ngala up until uzobabona ukuthi ba right noma bekho right now but ngenxa ukuthi wena uyazi ukuthi ushiye umoshile ngemuva ungafuni ukubafunza lento ofuna ukubafunza yona wena yeah mina empilweni ngendlela engimoshe ngayo angimoshanga kakhulu kodwa kunomuntu engimmoshile empilweni engiye ngisho ukuthi noma ngathi akangixolele ngeke ngize ngibe nayo inkinga mina ngathi uyangixola ngabona kuyibonus lokho kodwa mina ngathi akangixoleli ngeke ngimthole secha no mfowethu ngoba silapha iMPTV1 inamandla amakhulu exactly injengo Jesu ihamba iziyothinta inhliziyo definitely zabathini uma mhlawumbe ungasilandisa mfowethu nawe uzendlale yini lengako wayenza futhi kwakuyini eyikwenzisa lokho futhi ungafisa ukusithathelela ngokuthini uma wengane zami nje mfowethu owayengenzela yonke into ngengiqamba manga wayengispoiler lo yamama engangihlala naye wayengispoiler lo yamfazi ngangize ngimbiza ngomfazi wami yabo ngenxa ke yokudidiswa i-drug lelikhona dayisa amafoni anginikeze ifoni ngidayise angenzele lokhu ngidayise angithengele into zokugqoka ngidayise ngamesapha ukuthi ngize ngathinta ngisho nabantu abasondelene naye so mhlambe ngesikhathi ehleli nomuntu la ngiyazi mina ukuthi okay right jobe ehleli nomuntu la noma ehleli nosibani kukhona bani lapha endlini yalomuntu ahleli naye yabona mawukuthi akho umuntu ya ngizoshaya isikele emsamo sokuthi ngihambe ngiyongena khona yabo lonto so yena mangabe sekuthola lokho esethola ukuthi imini engitholakala engidayisa ukuthi imini engitholakala engidayisa ukuthi awucabange lento le ukuthi imhlukumeza kangakanani esetholile ukuthi mina lento ngiyenze ngesikhathi lo muntu kade ehleli naye la futhi mina ngisebenzise ubukhona bakhe empilweni yami ukuthi ngikwazi ukufeza inhloso zami yabona lona ukwazi ukumosha sure ilapho nje personal yeah umfoka bani lesihleli naye uvelaphi ke sithathe nje usubuyisele emuva kwakhona ukuthi ungene ezidakamizweni wayiqala kanjani siyasifuna umuntu uma esichazelayo ngokuqala kwakhe izidakamizwa asiqalele ngamaluzi because ila uqala khona steps sokuqala senzela ukuthi nomfundi osaqala iluzi because ukufoma kwabafana siyazi baqala ngokubhema umfana nje uyibonisa insizwa usibona ngokubhema uqala amaluzi mhlawumbe ukhuphukele konsangu up until uzukhuphukele ezidakamizweni einamandla njengowunga ekuyizona ke zase ziyi-final stage ezagcina zikhipha endlini zaqabanisa mhlawumbe nomuntu awusondelene na njengoba usho ukuthi wayekufela abandile abantu besifazane abathi uma mhlawumbe uxakekile bekuthengele iy'mpahla zokugqoka bekwazi ukuthi uma unenkinga yefoni akuthengele ifoni ukuze kuxhunyanwe nawe utholakale esikhathini samanje impilo ukuze ihambe kuye kube ngathi ungaba nendlela otholakala ngayo ufoneleke ifoni iyi-part and parcel ye-future yomuntu esikhathini esiphila kuso njengamanje lowo muntu shuthi ufana nomuntu elwela ikusasa lakho i-future yakho kodwa ekugcineni wagcina umona lowo muntu ngenxa yazi izidakamizwa if ungasithatha usibuyisele emuva ukhulelephi ufundephi uhlala nobani uzalwa ubani obani odadewenu yenzeka kanjani sekugcineni insizwa ezwakala ihlakaniphe njengawo futhi ekwazi ukuyibona ama inamaphutha ukuthi igcinele emgaqweni ngiyawuthanda umbuzo wakho bafo ake nginabe nje kancane igama lami nguNkosi maseliphelele lina 13 alphabet nguNkosi namandla ngwakazi Qubi Sibongo Nkosi namandla
ungonyama yendoni umgidi katshani ubamba olunye zembilifu zekhaboneni umahlasa uphuvunga nomlombo ngokudabuka sidabuka ngala enguthu kodwa ke umuzi kama ula emolweni so ekukhuleni kwami ngikhuliswa i single parent uma ngendlela ade esithanda ngayo ebesithanda ngalendlela ukuthi she could do anything, she could do everything ukuthi thina sibe nempilwana engconywana le ntombane engikhuluma ngayo ukuthi she could do anything ebesebenza emajaltini ngizona ebesebenza emajaltini offer once a week kushuthi umuntu obeshaya sleep in emsebenzini because ebesebenza ngala ko Drummond right njobe sebenza ngala ko Drummond umuntu ohlala khona ebe offer mabe kulesibili ahambe ngolesithathu so njengeyingane ke ikhule zikhuliswa umuntu wasejaldini mabe kuvalwe ikole sihambe siyovakasha ejaldini sivakashela umlungu asithathe sihambe wara esikhiphe siye ku kep ejabulile siphasile umlungu wakhe ke yena herself so there comes a time ngomunye unyaka ngesikhathi esipha ama Christmas presents mina wangishaya ngekhithi tennis yabo okay amalokhuzana lawa etennis amabhola khona inet ikhithi nje phela uba folwe ngimlamayo amshaye ngekhithi yera yabona uma am present ngecamera right so mina ke njengokuthi ngumfana okhulele elokishini emolweni angikwazi ukudlala lezi zinto lezi two i-background yami isemakhaya engqushu yabo asikwazi ukudlala izinto lezi zo tennis bani besiprefer ukuthi ubantu mhlawumbe bekuyibhola bekuzoba ngcono ayibona so ngayithuka ngithatha icamera kama umaye ngekhe esemsebenzini ngayithuka ngithatha le camera kama ngayifaka ama battery mina ngathi mangithi ngayibona wona i-flashlight iyashaya and stuff ngathenga ifilm kokusakhona ama film lawa ibhande leli ngathenga ibhande leli elishaya ithombe zo36 right thenga ibhande ngalifaka ecamereni mangilifaka ibhande ecamereni ngafika ngayishuthela ingane esikoleni ngoba bengumuntu obegangile esikoleni wani esikoleni ngendlela ebenginotha ngayo benginothi ngalendlela ukuthi nombese benguphatha esikoleni yabo zonke into lezi engasile lezi bengiphatha esikoleni kanti kuzokwenzeka ngithuke ngiphatha le camera njengoba ngiphatha le camera mina it's like ukuganga nani uma ngiphatha le camera ngilokhu ngishutha lezi ngane lo ngishutha lezi ngane ngishutha njalo ngiyayiqola sayindangana noma ngiunderstand ngiyiqola imali yama deposits la ngiyiqola 3 rand bama deposits ingane se after school mangibuka le mali ikhona ngempela labo 3 rand bama deposits mangibuka ngendlela bakhona ngawo labo 3 rand ngagibela from molweni to Painsama ngiyowasha lezi ithombe lezi ngigibele ngifike ngiwasha mabe ngiwasha ithombe isithombe mangabe sesingaka umuntu uphume emncane emngaka phakathi yabo but what matters ukuthi isithombe siphumile yayibona doesn't matter ukuthi uphume etshekile noma kanjani but all matters ukuthi isithombe siphumile on the following day ekseni mangibuya la even ngisho khala insindo ukuthi sekwi assembly yayibona mangibuya la ingane ifuna ithombe mina ngikhipha ithombe ngangungwe ingane yayibona nazo ayinendaba nokuthi ziphumile itshekile noma ingane okubalekile ukuthi ithombe iphumile ngaba ucameraman from there primary ade ngifunda kuyona kade ngibizwa ngegama lesikole kanga ukuthi lokishini ngicine ngiduma ngegama lesikole ekukhuleni kwethu sikhule sasikhona igama lesikole angithi besingayinaki leyo first name no second name besina ukuthi nje igama lesikole so ngidume ngaloko igama lesikole leli ka Charles yabo ngibe uCharles nje wara even nje emphakathini ngicine ngazwani njengo Charles ngoba uCharles wade shuthi ithombe uCharles ade aziwa yingane esikoleni ingane ezimnikeze le promotion yokuthi aziwe ngoba mangabe wena wenzela ingane yakhe iphathi ngeweekend izothi ifuna ukushutha uCharles ngoba uCharles ifunda naye yayibona so kube khona obrazo ke aba cameraman endaweni ngesikhathi isikhula kube yibona abagcina bengiqeqesha ukuthi ngesikhathi umshuthu umuntu umshuthe kanje kube ilapho ke la ngijwayele khona ukuphatha imali isifo sami kube ukujwayela ukuphatha imali yabona njoba ngidonsela le background yami nokuba ucameraman ngikunikeza iclarity yokuthi ngifinyelele kanjani ekuphatheni imali yabo so njoba ngibe ucameraman ngishutha ngesikhathi umayese offer efika endlini mefika uma endlini icamera yakhe on iyasebenza ithombe zikhona zila kubhakha uyayibona imali uyayibona ephaketheni
So she couldn't shout at me. Akakwazanga ukungithethisa. But all she said ukuthi hawu ngiyayithanda lento yenzayo. Ngoba wabona imali engangiyiphethe. Wabona imali engikwazi ukuyizama esikoleni. Wabona izithombe ezikhona. Although iproperty yakhe ngiyithathe without permission, right? So bese uthi uma hayi ngiyayithanda indlela yakhe ukuthi uyazama. Kodwa next time ngiyacela. Ngase ngiqala phansi ukucela. Ngathi ma ngisebenzisa imali wrong la kanje. Ngisacela ungithengela amafilm. Abuza uma ifilm imalini ngimtshele ifilm iba nezithombe ezu36 noma ishaya izithombe ezu36 iba u20 rand. Anginikeze kuma u20 rand wawumkhulu ku20 rand ngaleso sikhathi. Bese ngimtshela ngithi ukuyiwasha le film kuba u38 rand. So futhi le mali engidingayo it's about 50 rand kuya 60 rand. Yeah. Anginikeze kuma yayinkulu kakhulu leyo mali. Noma nganginayo imali. But ngase ngenzela ukuthi naye azi ukuthi lento sengiyenza ke manje ngokusemthethweni. Uyayibona lona? So it's like ngiqalile le ndlela sengifuna iblessing endleleni esengiyiqalile. There what happens. Ngaqhubeka ngaba ucameraman ngayishusela ngayiphatha ke imali. Yila ngiqale khona ukubona ukuthi nansi imali isikhona. Imali mayisikhona kuyashiseka nawe yazi. Qale ke kube lula ke nokuthi sithi mabe sijabulele nabangani bami ngihambele emva kwendlu ngiqale ngikwazi ukuthenga igwayi. Thenga igwayi masihamba emva kwendlu angithi abanye abafuthi bayabhema. 2 ngikhule ekhuleni kwami ngikhule ngizwana nabafuthi asebekhulile kunami ngokukhulu. So njoba ngikhule nabafuthi abakhulile kunami bengisase primary by the time. Yeah. Njoba ngifunde primary ngikhula nabafuthi abakhulile kunami. Abanye sebesiyekile isikole abasafundi, abanye bafunde high school. Yabo. Yaba lapho ke indaba. Ngesikhathi mina ngise high school abantu engizwana nabo abantu abasebenzayo, abantu abangasasebenzi. Abantu abaphandayo nabantshontshayo nabenzayo. So okusho ukuthi i-environment yami la ngikhona i-security imali yabona. Empilweni yami i-security imali noma ikephi la ngikhona yabona. La ngikhona sikhuluma indaba yemali ngenxa ukuthi ngikhule ngiwumuntu wemali vele. Ne-drug ke lingene kanjalo. Lingene i-drug wara qale ingithi khona into athi sibiza ngengithi. Bathini? Iphathini Melrex. Qale ke ngiqale ngibhema ingithi ngawo leyo mnyaka yabo 2001 ngiqala ngintshontsha ngibheme up until ngize ngibheme serious. Yabona. Ingithi ngiqale ngabo 2001 ngiyibhemela nje yabona. Sidle ngokuthi hayi lento vele ayinakekile nani. Up until ingithathe lento izizongibeka ngikhule ngize ngifunde high school ngiqede high school ngisebenze emsebenzini kade ngisebenza umsebenzi engigcina ukusebenza kuwona ngiyeke nje lemini ngicela ngisebenza khona ama-gym akafika kade kuthiwa i-muscle and fitness kade ngenza i-maintenance bona. So mawukuthi umshini unenkinga imini ohamba nge-reception fe ngidiagnose umshini ngisho reception mawukuthi ngizokwazi ukulungisa umshini mawukuthi ngeke ngikwazi ngizofonela uMatrix khona inkampani ebizwa uMatrix ekhanda imshini ngizofonela wona mawukuthi khona into edinga ukureplace mhlawumbe. But mawukuthi it's just a simple maintenance ibenziwa yimina mawukuthi lapho khona i-maintenance edingakala mhlawumbe kwi-building mhlawumbe ukushintsha ama-globe ukushintsha ama-plug and stuff kade kungumsebenzi wami wonke loyo. Mawukuthi kune-painting edinga ukwenziwa la ngaphakathi ejimini umsebenzi wami wonke loyo. So ngiyaqhubeka la ngiyasebenza ngiyaqhubeka la ngiyayibhemela yabo. So izinto kufanele ngabe ziyabhalansa lapho. But ayibhalansi izinto ngenxa yokuthi ngentela engibhema ngayo ngaleso sikhathi uma weyingane ade ngihlala naye ebengasebenzi right. Sineyingane eziwu2 la ehlala naye siqashe izindlu eziwu3. Indlu yethu esilala kuyona njengabantu abadala kuzoba indlu yezingane enekitchen nani bese kuzoba indlu eyayinezimpahla esasanda kuyithenga kwakuwosofa ama-room divide nama-fridge ngoba sasabantu ababeplana ukuphuma emqashweni siyokwakha. Lelo phupho kalizange lisafezeka. Yabona. Throw indaba yami ne-drug. So when the time goes on kwamba kwafika lento kuthiwa i-COVID-19.
wangitshela umlungu before iqale, wangitshela umlungu wathi khona umkhuhlane ozayo la wara ama-gym ngiyawadayisa. Yila ngiphelele khona umsebenzi-ke up until now njengoba ku-2026 angazi ngize ngisebenze ndawo ever since. Kushuthi nakuwona loya msebenzi njengoba kade ngisakhosele ngisahleli bengihleli ngenxa ukuthi siyazwana nomlungu siya-understandana yabo. Noma kade engazi ukuthi ngidla ama-drugs ngale ndlela kodwa naye ebe umuntu wama-drugs vele. So besicashisene kahle kahle. Nami bengimnikeza leya ndawo yakhe naye nginikeza leya ndawo yami but besingahlanganisiwe i-drug besihlanganiswe ukucashisana njengabantu ngoba nami kunezinto zakhe eziningi kade ngiyihide naye kunezinto zami eziningi kade eyihide. So sicashisene la emsebenzini njengoba kade ngisaqhubeka ngisasebenza. There comes a time sengihlala phansi ekhaya-ke sekucaca ukuthi hayi angisasebenzi ndawo-ke manje. Up until manje izimo-ke ezangikhipha endlini zangibeka. Uhlangane nehunga noma uphume ngale phathini endlini? Ihunga ihunga bese ngiqayileke vele dala. Ngicabanga ukuthi ihunga iyona phela ejikiza. Iyona-ke ihunga ejikiza into njengoba ngithi nje sicashisene nalomlungu lo. Ungicashisile ngenxa ukuthi la mina sengihola kabili. Ngathi sayide ukuyivala le ukuthi ngihole ngomhla ka-25 ngoba imali ifika kudala. Bese ngihola ngesonto. Kunemadlana ethize esazongelene ngawo ukuthi uzonginikeza yona njalo ngesonto. Bese kuthi ngomhla ka-25 ke angithiyeke ngalelo 1000 level. Lelo ukuthi umhla ka-25 nami ngiphuma nakho njengabantu bonke. Kodwa nje imali sayiyeka lento ukuthi ngihole umhla ka-25. Kwaba isivumelwano sami naye sobabili leso. Mina bese ngihola njalo ngesonto. Ngenxa ukuthi ihunga phela sidinga imali manje namanje angithi. So asikwazi ukuthi singathi sizohola ngomhla ka-25 ngizoma ngilinda umhla ka-25. Kungasho nokuthi mhlawumbe inkampani enkulu nemali eholwa mhlawumbe enkulu. Imadlana nje encane ukuthi ngingashisiwe nami phela la ukuthi ngingabe sengibonakala ukuthi nakho isijampile ngisasiphala yabo. Kuthe mabe kungamuka izinto zomsebenzi phela uyavela phela ukuthi awusasebenzi. Ila ngiqala khona ukudayisa izinto. Ila qala khona istory sami sokuthi okay le short le khona umntade enqoma. Le short le njoba ngigqokile ngiyacabanga ukuthi njoba bejwayele ukuyinqoma. Ake ngifake ngaphandle le short bese ngibuyisa ijini ngaphezulu. Khona ngizothi mangiphuma la endlini ngifike ngikhumule le short endleleni ngimnikeze lo muntu oyidingayo naye mangikhumula akangayiboni ukuthi kade ngigqoke ngaphansi. Ngizoyikhumula nje ngifana ukuphuma la endlini ngifake iplastic. Ngizothi mangibuya kuzophela mhlawumbe insukanyana ezimbili ezintathu imini osebuza le short la endlini. Ukuthi le short yami ukuthi yabona nje. Ibhekwe kucaca ukuthi ayibonakali. Imina futhi ozovela ne-option yokuthi ile ndiyeni yokushiya izinto zilale zodwa eminyango kulayini. Imini ozobatshela kanjalo ukuthi ile ndiyeni yokuthi ngishiye izinto zilale zodwa eminyango kulayini. Yabona. So kubatshela kwami ukuthi nini enishiya izinto zilenga eminyango kulayini. I-blame sengishiftela kubona. Yabona. Ukushifta kwami i-blame ila ekutheni mina ngiyasizakala ngoba istory sami sesiyaqhubeka ngithi. Uzoyibona ke uBhakavala lo engihlala naye umama. Uzoyibona umama mangabe egibela. Athi hawu ngibona umngane wakho ukuthi egqoke ishort efana neyakho. Ngithi mina hawu ngakutshela nje ngathi unayo nayo ishort efana neyami. Wayibuka wayincoma ngigqokile wase yayisela. Athi hawu wazowayenza ke indaba ukuthi uzothenga ishort efana neyakho kodwa yakho ibilahlekile. Lapho sekusho ukuthi lesi sigameko sesiya nokwenzeka izihlandla zibe mbili zibe ntathu. Angazi uma understand that. Yeah. So kuhambe kudlulele emafonini. Ngizohamba ngihambe ngilahlekelwe ifoni. Mangilahlekelwa ifoni, ifoni yami ilahleka isikelemu. Ngoba kuzolahleka ifoni but iSIM card ayilahleki. Lokho kwenzeka kanjani na? Ngizomtshela ukuthi kade ngifake le SIM card yami yaka Telkom efonini ngoba ibinedatha. Kanti ifoni izolahleka. Le SIM card yami yaka MTN le kuyona ade yaziwa. Inamba ibisalokho iyona iSIM card lokho imile. Abuza athi hawu ilahleke kanjani ifoni kwasala iSIM card. Bese ngithi mina hayi akikade ngifake le yaka Telkom ngoba ibinedatha. Njengoba kade ngikhuluma nawe nje emini wara ngoba siku angisayibona. Sengenzela ukuthi kube ukuthi uyayi-understand lento le yokuthi ifoni ilahlekile. Ngiyamfunza ngamanye amazwi ukuthi ayi-understand lo.
umuntu uma ngabe sathanda uyayi-understanda into noma ukushiya usesayidini lokuthi uyi-understandile. Mhla kwavela amaqiniso noma mhla esecikekile uwena esekuphenyela ukuthi ngisuka nawe la nala esekukhombisa ukuthi nokuthi yila ubona khona ukuthi ezinye izinto sulekile ukuyihide. Zayizohideka ukuba nithiwa awuzanga ngokubhuduzela kodwa ngoba wabhuduzela uhlulekile ukuyifihliza. So mangabe sikhuluma ke yonke lonto leyo caca ukuthi okay right usudayisana. Ezinye izinto ngenxa yokuthi nami ngumuntu phela. Ngiye ngifisa ukuthi zikhulunywe kudlule kuzona. Ngizoconfessa ngaleso sikhathi nakumina kusavuka umunye ukuthi phela ngumuntu. Ubuntu phela buyavuka. Uzoconfessa ukuthi ya ngiyaxolisa ngawusabhemile. Yeah. Hayi mawusabhemile. Mangabe kusavuka lento yokuthi phela ngubaba wengane. Yabo angithi nazi izingane zakho lapha phambi kwakho angithi. Njoba uyibona izingane zakho lapha phambi kwakho. Kuyavuka ukuthi izingane zami kodwa zona ayizothini. Yabona ngoba phela ubaba eqineni. Izingane lempilo oyiphilayo ziyayibona. Uzama ukuyi-understanda wena lento. Ngesikhathi uconfessa wenza yonke lento izifo ezikuphethe zokubhema isuke zisalele phansi. U-Arost usuke usayicambalalele nje uyidlise lamadolo. Awona mawusuvukile u-Arost usingila. Kanti ikhulunywa manje lento manje usukela uthatha ijacket liyashisa njalo ilanga emnyango. Uthatha ijacket uyaphuma uyahamba. Ugqoka ijacket uyaphuma uyahamba. Mawubuza ukuthi uhambelana nejacket elanga lishisa. Uzothi hayi ngenzela uba ngibuya ntambama. Sekuyisebusika nje. Noma sekuqala ubusika nje. Mangibuya ntambama ngizobuya sekubani. Kanti uyathi nizoyibuyela ngo-3-4 ukuthi wenzela ukuthi udlule uyidayise le jacket along the way. Kodwa ngoba nabo ke sebekubuzile uzodrayisa uzobona ukuthi uzodayisana endleleni kodwa okusalayo yona ibisivele isi-on target angithi izohamba ukhamba yabo. Ngikhuluma mina mfethu ukuthi untshontshe uzoyintshontshela ngisho wena uqobo. Uyintshontshela kanjani wena uqobo? Lento ithengelwe wena ukuthi iqoko wena isize wena. Yabo. Kodwa uzoyintshontshela wena ngokuthi uzoyitshela ukuthi udidisa lo muntu udayise lento le ngoba ibhekene nawe. Unama option awu2 onawo enhlezweni. Ithenye kwenze ithenye ingakwenzi. Njengoba ithenye kwenze uzothwena. Ngizokwenzelana noma ngizoyekelana ukwenza ngoba vele yami lento esikhuluma ngayo. Ngizoyekelana ukwenza ngoba vele into yami lesikhuluma ngayo. Ibhekene nami. Showcase vele ukuyidayisa uzoyidayisa. Ukuyidayisa vele uzoyidayisa. Isiphetho futhi kuzogcina kugcine wena. Ngoba u-Arosta phela usuvukile esisweni. Ayidlali ke lento le mayisemile esisweni isishaya amalokhuzana. Sakugijima egundwane. Ngiyakutshela gijima liso ligijima ngempela uNkulu. Yabo la okabangweni la usukuza ukuthi isisu nesifuba ngathi kuhlukana kabili ngathi kuyanqamuka. Ubona ukuthi ayikho into ozoyenza. Into ongayenza ungadayisa noma yini. Ngani uma ukuhamba mhlawumbe la edrobheni la ngaphandle. Ubona umuntu aqoshe into manje ayithintithe ayidayise. Lo ilahlile beyilahlele. Njengoba ezoyidayisela wena. Yabo. Yilento le. Lento le ngendlela esukibhlungu ngayo ikunikeza ngisho nemiqondo eminingi ukuthi hayi ungaphila la. Yabo. Ngikhumbula I think it was 2021. No 2020 or 2021. Kade kusaholwa lezi imali lezo 350 zisalandwa emaposini. Kade ngijwayele ukuyilanda kuleli post elise point ngoba aligcwali noma wafika ngabo 7 agcwala yabo. Sifike ngelinye ilanga ngifike kuthi hayi lezi imali ideclineile yabo. Lento yokuyichecka ke emafonini ibingakande kakhulu. Besave lesivuko nje sithi hayi vele sekuyinsuku zawo sami soyibheka. Uthi wafika kuthiwa zi-approvile kodwa ama-dates awakaphumi. Awu masibuya sizakala kade kusalezi ikhathi zama-mask. Sihambe sicosha ama-mask phansi siwathintithe. Sizowadayisa lama-mask. Uwadayise ngempela futhi uphume nemali ubheke uphinde ugibele uhambe lokushini. Yabo. So ngizama ukuveza into ukuthi omunye umuntu uyayilahla into. Wena uyithathe uyisebenzise ikusebenzele futhi. Ngenxa ukuthi usukunalo mqondo nawo. Angazi ukuthi manje ikuphi okungenziwa ukuthi kulabo abantu asebelahliwe ke kuthathwe bona ke baboyiswa yabo ngoba bona bawazi ukuthatha izinto eseyilahliwe ngithi ake kubuyiswe bona laba bantu
thatha umqondo labo bantu ungitshela ukuthi ngeke uphile nje yikho nje ngihlala ngitshela abantu ukuthi yazi noma ube nomqondo wephara yeah ungabi iphara iba nomqondo wayo lifuna into ezokwakha imali iphara so yingakho ngithi bavuma masasithatha umqondo labantu asebelahliwe yabona bafo ngitshele sithi mahleli la nezinsizwa lapha ngo11 no12 ebusuku sisaplana ukuthi sisazolala njalo uthola ukuthi omunye ufuna siphumise somewhere siyonyaka athi omunye hayi uzophuma kanjani uzogijima kanjani maqhamuka ama security noma amaphoyisa njengoba ukhokha yabona lo muntu usekunikeze ioption yokucabanga ukuthi lento othi ucabanga ukuyenza ungakaphumi la yiba usunenye ioption yokuthi mayijamba ngizokwenza njani ngoba nje obengibuza lo mbuzo angibuza wona ukuthi maqhamuka ama security uzobaleka kanjani umbuzo lo ngempela ongeke uze ubalekele ukhona uzothi usabambekela ubambeke khona maqhamuka umuntu ezokuphazamisa uzosuka kanjani lapha ya angisayibona lo so masingabuyisa laba abantu labantu labanye bona abantu abanomqondo mfowethu ngeqambela manga yabona wabe wazi ukudayisela into elahlewa awuthathe leyo mqondo yabo leyo uyibona ngeke izikusebenzele thatha nje umqondo wabo bona ngokwabo noma ungabathatha noma ungabayeka kodwa umqondo wabo mawungasube nawo njengobusho iba nomqondo wephara ube nawo bafo guarantee for sure ngeke bafinde yakuvemba empilweni ophunyuka bemphethe labantu kukangaki likuphunyuka usulibambele likayine nje kabili kathathu ubuye lo mqondo usukudedelile usithi hayi engamdedela lo bastard yabona yeah so manje iyakhula lento egcekeni ukudayiswa kwezinto nani exactly isigaba ke sokugcina ke kuhlukana inhloko nesixhanti mongasibeka ngalolu suku noma ngalezi ngo5 days before kube njalo kwakunjani endlini bafo lo muzo wakho uyanginyakazisa mawukhuluma ngo5 days before ke kwashaya ikhathi la utholithi asalali khona ndawonye nalo mama uselala nezingane ngale athathe yonke into athathe CV athathe radio into engisele nayo la into zokulala umbhede no wardrobe lento lezi engeke vele ngigugule ngikhiphe ngomnyango noma kuthiwa ngiyayigugula ngizodinga mhlawumbe abantu ababili noma abathathu abantu abazongibambisa aphuma ambolala nezingane ngale kwayikhona la endlini la ngilele khona noma kuthiwa kulethwa ukudla sekulethwa izingane kwayena kasangeni so leyo mpilo leyo ngiyayazi thuma ngikhuluma ngaleyo mpilo ya ngizwa ukuthi ihlengelele okuthiza so kuye kwabanzima kakhulu empilweni bavuka ngikama ubone ukuthi hayi vele manje izinto seziya ngomtsha wendoda ubone nje ilanga liyashona mama ilanga ngathi sayida khona ukuphuma ke endlini sengibona ukuthi hayi lo muntu vele impilo esesiphila ayisayeli ngakhona ayisasondeli ngisho ukusondela kwenye yazo yabona lo impilo esesiphila vele isiphelile isimile yabo ngabona ukuthi nothing I could do nothing I can do two ukubuyela ekhaya ngeke uzokwenzeka bangani bami abaningi sengidemejele kubona nginoma beyinganeke abathe ukuthi omunye saxabana naye long time ago uma kamfana khona umfana una 10 years una 11 kulonyaka saxabana naye long time ago loyo kuzoba omunye uma welasborn hayi saxabana naye yilo ade salokhu sibekezelelena naye sihlukane ngithola umnyuma wengane abuya ngamukela yabona uyena umuntu engathi loyo ngimdemejele yakho le mpilo ngimdemejele bavuke ngikama ngiwuphulile umoya wami ngiwuphula ngoma beyingane ngiwuphula ngama drugs ngiwuphula ngayo yonke into hayi bafo laba abanye ke kade benele bebona ukuthi hayi ubhakavana lo usema drugs thiwa hayi hlangana hlukana yabo yena lokho edonse ngokuya number 1 up until now yabo lo noma ke manje ke vele ke sathi nasiqhabene naye kodwa noma ngihamuka ngizobabona ngizobona izingane uyayitshela ingane athi ubabone lo noma mina ngingahlukana naye noma nani ningahlukana naye ngenxa yokuhlala nani kodwa it will never change ukuthi ubabone
Owakabani lo mfazi onekhanda lisebenza kanje? noma ehlaza yena. Uhlaza yena kodwa hayi. Hayi usuke ubheda kahle kuyacaca athi ukuhlaza. Naye uyayethi bese kutshela izithakazelo zakhe athena waphekwa netshe kwavuthwa lona. Izithakazelo zakuboke le. Usuke kuthethe ukuhlaza ngana. Ngowakamseleni. Hawu maduma ayakahlaza ayikanje. Bese isikhathi umuntu noma engekho lihlaza mfowethu. Kodwa ke uthando bandla. Yeah. Kodwa uthando bandla ke iqambela mama. Unalo bandla yabo lodwa. Ngiyabona nake namhlambe kufana njengoba nami nginoshukela wami wofuzo nje. Naye mhlambe ubuhlaza bakhe bofuzo ngisho njalo. Kodwa ke hayi uthando nalo nesikhathi sami wanginika. Hayi mina wasolela kusona inyawo mfowethu ngeke ngimsole. Ngeke ngasho lutho noma ngathiwa mhlambe siyabuyisana samwe samawo. Mangathiwa siyabuyisana ngakubona kuyibonus lo. Awuxolise kuye ukhulume naye lesizwe la. Mamthombeni intombazana. Uyazi ke mase ngisho njalo. Suke sekuphele naso limini. Angazi futhi ngathini kodwa uma wengane zami. Beside lokho, ezintweni eziningi sinyathelene ngiyazi uyazi. Ntombazane, hey. Hayi kodwa sikhuluma sesibonana mina nawe ake ngishiye nalawo mazwi nje. Ngoba vele la ku media kufanele amazwi akho. Kodwa wena uyazi ke wena. Aya. Linjalo mamthombe. Ungafisa ukuthini kubantwana bakho ukuze beqonde kangcono ukuthi kungani uba behleze enkalweni? Bantwana bami engakusho kunina. Ungakuzami ongakwazi. Ungakuzami lokho usuxoxelwe ngapha. Ungakuzami okunye futhi okubonela ukuthi kubaqothulile abantu. Ungayizami into othi ufuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani indaba bese ungakwenza ukuthi ungafuna ukuprove point. Mangabe kuthiwa uyokholwa ngokubona njengoSawuli. Noma njengosawuli, ubani uSawuli? uThomas lokho la ngikubona. Yeah. Mawuthi ukholwa ukubona njengoThomas. Ungafuni ngempela ukuba uThomas. uSawuli washawa unyazi esendleleni ebheke eDamaseko. Washintsha igama waba uPawulu. So wena njengoba uSawuli, iba uSawuli. Akucaci ukuthi unyazi lokushaya ngoba ngempela kuphoqisene. Mina njengamanje njoba ngishintsha igama kade ngitheni kade nguSawuli senguPawulu. Ngisho ukuthi izinto ezenzekayo empilweni yami njoba ngikhetha ukuyishintsha manje ingoba ngiyabona ukuthi le ndlela ebengihambe wrong. Yabo. So wena sheshuzwe noma ngathi ubani wakabani. Sheshuzwe lokho otshelwa kona. Mangabe kuthiwa shiya la. Shiya ngempela ungafuni ukuprove ipoint ukuthi mawukuthi angishiyi ngoba yini. Yabo lokho. Abanye sibangcwabele. Abanye bathuswa ukuthi bethi mabezwa bezokuthiwa kulonyaka ngebirthday yami ngizobe ngi41 years. Lo 41 years loyo anguhlanganisanga ngoba ngihlakaniphile noma ngoba ngilayisile. Ezinye izinto ile turning point engitshela ngayo ukuthi njoba ngibona ukuthi la nala ngiyaflopa la. Njoba ungibona ngijeka ngijikiswa ezinye zezinto enjalo. Abanye sibangcwabele along the way. Nabe sibangcwabele hayi ngoba kade behlakaniphe kancane noma kanjani. Yilabo ababefuna ukuba uThomas njengawo ababefuna ukukholwa ngokubona ukuthi batsheliwe ngoArosta nani but bafuna ukuyifila lento. Abanye batsheliwe ukuthi lento imnandi mawuyiqala ukufta kamnandi nani. Umuntu afuna ukuyi-experience. Akunezinto enga-experience. Awu-experience futhi ngempilo yakhe empilweni. Mawu-experience ngempilo yomunye umuntu. Lokho asuke kutshela kona kuthatha kube kona ukusebenzelana. Unga-experience ngempilo yakho ngoba impilo ayinaso isipele. Impilo only comes once. Uma wayidamage impilo iphelile. Ngiyaphela la. Ungathini ngokushona kwabantu nje ngale Maskani kuhlala nesidumbu uze kuphela 2 days zonke lezo izinto thina ebesiyibukela kude futhi sizazi njengehlazo. Yeah. Kunezinto mfuthu engizokutshela nje zona iqiniso. Ezinye izinto zifuna ukuthi ukunderstand ukuthi emqondweni noma siphila mawusibuka ngoba siyakhuluma siyaphefumula siyabhema siyadla. Kodwa kahle sesashona. Sesashona thina.
ukushona kwethu ila sabulawa noma ila safelwa khona wonembezo. Ila safa khona ke lapho. Ngeke ukuthi umuntu uphila la engqondweni, ngeke ukuthi umuntu uphila enhlizweni, ngeke ukuthi umuntu uphila emotional. On your sober senses like a judge. Ungitshela ungahlala nesidumbu for 2 to 3 days. Ngeke ungitshela ukuthi ungathi umuntu zonke nje lezo zinto lezo awuyithatha uyibeke on a realistic world. Akuzona izinto ezingenzeka mangabe umuntu uphila kahle engqondweni. Akuzona izinto ezingenzeka mangabe on your sober senses. Uhlala kanjani nesidumbu? Yini isidumbu? Yabona? Even ngisho umuntu esayihengile la. Thinta amaphoyisa kuqala ngoba kuyaziwa ukuthi isidumbu noma ngathiwa kuyabonakala ukuthi uyihenge yena akahengwanga umuntu akabulawanga umuntu. Kodwa ngenxa ukuthi isidumbu lesi kuye kufika amaphoyisa ezoshaya leso statement leso kwazeke athathwe ahamba yobekwa ngendlela. Kuthintwa abantu bakubo mawukuthi akaziwe ukuthi okwamaphi bamthathe kwenziwe into zakhona ngenxa ukuthi umzimba womuntu isidumbu lesi. Ukuthi ungahlala nesidumbu uhleli nesidumbu la it doesn't make sense. Kunezinto ezisusayo. Kodwa asazi ukuthi into enjalo isiwani. Kodwa ke ngisacela nje untshela iqiniso. Kade safa emqondweni, kade safa emotional onembeza bethu kade bafa. Ungafuna ukulandela idumbu ngoba nathi siyafana nezidumbu. Njo umuntu ekwazi ukuhlala nesidumbu. Uconfirma lento engishoyo ukuthi kade safa. Uyisidumbu naye ngokwakhe. Tshela mina ukuthi wena uyafisa yini ukuba isidumbu nawe ngokwakhe. Yeah. Asikaze sayithola igemegeme zakho. Uma usuphuma ekhaya ususehlathini ungasasebenzi. Sifuneka indlela ezisheshayo zokuthola imali because iwunga iyadimanda manje kumele ihlezi ubhemile. Yeah. Wena iziphi igemegeme uzenzile wena uphanta kanjani isitifiketi sakho besimi kanjani? Yeah, enjontsheni ke bafo eqambela manga singenile eMajaldeni. Unyawo besushaya ke nje. Ma sikuthela ngonyawo lento ukuthi kulelwe. Ngene obvious siyongena ngewini lase bathroom masifike eJaldeni. Leyo risk leyo yokufica indoda isayide indoda umlungu nomfazi wayo. Obvious le ndoda mhlawumbe mayicamele mhlawumbe icamele pheko sibhamu. Mhlawumbe isibhamu sekumatrasi mhlawumbe isibhamu silawo isafe. Wena uyazi safety mongena la endlini uthi kephi. Wena into oyizele la endlini uzele i-laptop nefoni mhlawumbe newash nani lento lezi esimple. Eyiphathekayo uzokwazi ukuphuma nazo manje. Lo muntu lo mangabe phaphama ula endlini wa reference. Yabona, umuntu okufaka ipipe la endlini phele kanjalo ngawo. Faka ipipe abiza amaphoyisa yabona. So kodwa ke besingena ngenxa phela sifuna lento esifunayo. Singene nyonyobe sithathe lokho esikuthathayo siphumelele siphume sambe sidayise ekseni. Shayo 5 usudayisile, shayo 6 usudayisile, laptop sihambile, phone sihambile. Uwashe selambile yabona, ususele mhlambe naleyo madlana mhlambe osele nayo. Ngenxa ukuthi i-drug Ohambeni leno lukanyawo akukho yini lapha mhlawumbe nahamba khona nayifica igawulo ezabekwa. Noma mhlawumbe wona uphundlela waphunywa kwakho napasalayo. Kuyekwenzeke wenkabi yami khona indawo engeke ngisho ukuthi kephi. Safika khona kanti umfazi ulele ngaphakathi endlini. Angazi noma indoda yayijola emotweni noma kwakade kwenzakalani. Kodwa indoda yaqhamuka emva kwethu. Yaqhamuka emva kwethu indoda. Angazi noma ngizothi kwagida idlozi noma ngizothi kwandiza amaphike ey'ngelosi noma ngizothi kwenzakalani. Ngoba into yayisho khona la intululwane ey'nhlamvu yasho sila ey'mbalini la. Sengisuka ewindini lasebathroom ngoba ekala ukuqongqotha. Waqongqotha ngikotele ewindini lasebathroom. Imina kwayihamba phambili ngenxa ukuthi ngine injury la ngemuva. Lo mfethu ungibheka phela. Uthi ungigadele la ngemuva. Ngine injury ela iqolo. Ngalinyazwa imoto nje like more than 10 years ago. So kune side elingasebenzi kahle mangabe ngiphenduka. So ngenxa ukuthi ngiyakotela ke ngikotela lapha. Besina inkolo ukuthi aqala ikotele mina kuqala. Bese yangilandela.
ngezwa ngento khona ezasho la odongeni noma zo2 yini ngoba zawuthi qwing la odongeni ngiyekela ngiyaphansi ilanga limala khona isithupha mawusibheka kahle lesithupha lesivuvukelo yasibona ngiyasibona asilingani nalezi mawubheka leli thambo leli ilala limala khona le rende ngoba ngafike ngaya ngalo phansi kanje laphuka labuya lazohlala la ngabaleka mhlambe 20 to 30 minutes kwayimangi lulwa lesi sithupha siqonda siqhuma kodwa injury ayiphindanga yaphela ila salimala khona lucky nangenhlanhla angazi uzotangani lento eyayiphuma lapha ayizange izingithole ilokho nje engakubonga into eyayiza eyayibhekiswe ngakumina angizange ize ngiqondane nayo nalo mfowethu engihamba naye azange ngiqondane ngoba saze satholana naye after 2 days wabaleka washona le ngabaleka ngashona le yabo isupha lesi salulwa ilaba engase sengifikela kubona sengibatshela ukuthi umuntu ucisha kangaboye yena ngitshela ukuthi mhlawumbe usalile ngendlela ade kwenzeka ngayo ngoba futhi kwabumfanyana owayemncanyana kunami ukuthi waye nesibindi-ke kuyindoda engiyithembayo yayibona mase ngimbona after 2 days ngathuka ngoba ngitshela ukuthi uyaphoka ngoba ngendlela okwenzeka ngayo ngangalindele ukuthi he might be still alive. Thiwa uma kade kuhanjwe kuyogangwa osinawane uma oyedwa efike esala ubuye ngasho umunye ukuthi yazi bengihamba nobani uzosho kanjani ngoba phela ukusho kwakho usho ukuthi usunikeza amaphoyisa umkhondo nje ukuthi awabuye phela ezoqoqa nawo cha phela kumele ufike utshela abantu ohlala nabo emasikanthe emadoda sesiyoganga wafike kwasala umuntu hayi ngcono singamane sihambe siyombheka ngcono ngamane ngifike ngiqamba amanga ngithi ngizwe kuthiwa khona umuntu oshawe ngala ade egqoka ijacket efana neyakhe asihambeni siyofunisela madoda ayibona sengashaya loyo mqondo ke nje onjalo ngeke ngize ngisho ukuthi madoda bengihambe naye niyakhumbula nani ngoba leyo nto enjalo phela sengiphela amaphoyisa awazolanda mina ayibona ikhona into ethi umngane emgaqweni umngane kahle kahle emgwaqeni akekho bafuna ukuthi nje iqiniso wazwa serious lo mbuzo wakho umngane akekho emgwaqeni khona abantu ophila nabo yingakho ngithi ngeke ngize ngisho ukuthi bengihambe nawo yabona wafike wasala ngoba mangabe ngisho njalo okusho ukuthi ngiyayibophisa mina ngoba umngane khona izinto eziningi ufanele ukuthi uyisarende mangabe sikhuluma ngomngane yabona so emgwaqeni umngane akekho emgwaqeni khona abafowethu esiphila nabo khona abafowethu esibhema nabo khona abafowethu esenza nje labo izinto eziningi kodwa umngane nje like umngane as a friend akekho first 3 days thiwona onzima umuyeki wonga uma ungasichazela ngalo first 3 days wakho overcome kanjani ukuthi uhlala ubone nansi imeshent but still ungayi kuyo unqamuka amathumbu yabona bafu iminutes uyazumeka uyaphaphama ibhlungu lento kodwa ngenxa ukuthi uyitshelile lokho noma ezinye izinto ke ngizokunikeza nje i-option zingekho lula ukuthi uvele uthi manje ngithi juqu khona siphisane-ke ngezinto ezithize ukuthi ngcono yehlisa idosi mhlawumbe ububhema amakhepha awu-4 a day iya kwawu-3 umzimba wakho wajwayela u-3 uye kwawu-2 nani kodwa-ke kuye kuye nokuthi umuntu unenhliziyo enjani-ke mina ngendlela enginenhliziyo embi ngayo ngavele ngasuka nje ngathi ungangisayibhema kwathiwa hayi unesikhathi sokudlala ngagula emva kwalapho kwabe ngathi ngiqujukelwe inyongo kwathiwa hayi simtshelile ngathi mina ngithe ungangisayibhema bafike ngigula ngilele phansi ngiqhaqhazela ngijuluka ngimanje ngigula kufike kuthiwa hayi awushaye lo 2 hits khona uzokwazi ukusukuma uhambe uyophanda at least ngcono reduce idose ngibatshele ngithi idose ayinyuswanga yinina idose ayidingi ukureducewa idose ifuna ukukhishwa out egazini ngoba mina isinqumo sami sasisho njalo ukuthi esakhe noma isikabani esithini yangazi kodwa esami mina sasisho njalo ngayitshela nje kanjalo up until now ufika isikhathi esikanani
Ngathi nginabo 6 months. Hey usuhlalile bo. Nginabo 6 months. Noma nakhona kungakabi into etheni kodwa slowly but surely. Hey. Slowly but surely. Malini enkulu ekwayithola lapha na kunyawunyawo nje washo uthi hey ngaze ngahlafuna bo nguboy. Ya imali enkulu ngiyithole ngala ka 6 months. Khona ke khona ke drug okuthiwa uzonda imali. Ake siyeke kiwunga kancane. Ake singeneke nangokuzonda imali. Oh wena usudla uzonda imali. Khona idrug okuthiwa uzonda imali okuthiwa iRocky. iRocky kuyena akuyona lethu iyahlanyisa. iRocky ayihlanyisi kodwa ke nayo inemkhuba yayo njoba ngithi uzonda imali. Mawungase unikezwe u15,000 ngini manje kuthiwa hamba othenga inkomo noma hamba ukhokhela inkomo sesiyikhombile. Wena uya eplazini ebhonweni noma lapha la kudayisa khona inkomo uyoyikhokhela nje kuphela. Bese uqala lapha la kudayisa khona uqala unjalo uthi ngishaye nje ophisa ababili bese ngiqhubeka nendlela. Leyo mali yenkomo ngiyakutshela ngeke ifike lapho. Ile lethu itsamore. Itsamore lona ke yena kuzonda imali loyo. Hey Yona ke rock leyo. Bafo yona iyasiza mawuzoyeka iwunga kodwa into eyinkinga nje obisiza ngala iqhatha nezinkinga ngala. Yabo lonto. Iyona eyangisiza ekutheni ngikwazi ukuthi nginciphise idose ngala ngoba yona ayigulisa ayinalutho but ikwenza ukuthi umzimba uqaqeke uhlezi uright yabo lonto. Noma ke inkinga ke ngasekutheni imali ayifuni nokuyibona. Mawaqala wabhema kule. Shawuvale makusakhona into yokuthenga nje ushawuvale. Shawuvale nje makusakhona into yokuthenga. Kuyobonala ngakusasa nje sukhanya ilamba ungasenalutho. Ayibona lona. Sekuthiwa hayi. Akasena. Ya usasitshela ukuthi waphatha imali after kwafika uzonda imali. Ya khona la esihamba khona nalovana lo safisa thola imali yo18,000. 18. Ya 18,000 sayithola iucash le mali yaye ibithole throwback. Yabo. Nalo muntu lo mangibuka ngendlela eyiyona na ngathi naye mhlawumbe wayumuntu owaye shushumbisa something. Ngoba le mali mabe sibheka indlela eyayiyona kuyimali eyayino 10 rand no 20 rand no 50 rand yabo kanje. Thu uyabona ukuthi imali engcolile like imali eqhamuka right from izandleni zomuntu yabo ishwa banela. Uyabona ngathi umuntu odayisayo like. Ngathi umuntu odayisa lona futhi drug mawuyibheka. Kodwa ngisho ukuthi ngisini. Kodwa safika nje kulowo muzi lo safeza thola leyo mali eyayi kanjalo. Leyo mali hayi ngathi kuyimali emadimoni. Ayuhlala ngo3 days. Yabo. Njoba ngikhuluma ngo18 sakatha 9.2 ngoba wawu 18.4. 9.2 kosa lamhla mali u70 rand abayithe ecaleni nje yabona. Kodwa nje kulo 9,000 esabakhatha hayi 3 days awuphelanga. Awuphelanga. Akazi nami kanjani. Kodwa nje 3 days awuphelanga. Ushanje shawa ngisicathu yonke into leyaphela. Hey ndoda siyabonga ukuthi usuyinqobile iwu. Sesiyafisa ukuthi manje unqobe iRocky. Yona kuthiwa inhle ngoba asisho ukuthi abantu ababhemeyo. Yeah. Kodwa ngoba akayina aroster. Yeah. Kodwa futhi nayimbi ngoba mawusebenza ikhatha nabantu ikweletu yonke lento ngoba kuthiwa ngathi into nawo ngathi ungayithola manje namaphathi ayikho into eyisifo ekuthiwa isuke isihlele emahlombe ngempela ukuthi usungashona nokushona mangathiwa awuyibhemanga. Yeah. Ingqondo nje suke ifuna. Elami lokugcina nje bhuti wami ngisacela ukuthi ngithi idrag nje mngani wami sokwethuze kwalo. Idrag nje mngani wami sokwethuze kwalo. Idrag nedrag line effects empilweni yomuntu. Idrag nje nedrag suka nje eduze kwalo. Noma ngathi uyinsango emsebenzini mawusebenza uzongaperform kahle ngendlela. Emsebenzini mawusebenza uzoba nezinkinga idrag nje suka eduze kwalo. Idrag nje suka eduze. Lungile ungayishukela ke mawusuhlele ekhaya. Ngoba phela vele siya understand sisithakazele sithi hayi ugwayi wesiZulu angithi. Lungileke singa understand hayi kanjalo. Kodwa nje into eyidrag nje mngani wami move away from yona. Umuntu omdala nakhona futhi hayi ingane. Njoba sisho umthunzi wezinkukhu. Into ukuthi umuntu omdala umkhulu mayisebhemile la ayibukele izinkukhu lokho uyithamela lapha phansi kwezihlahla zakhe ayibona. Hayi wena.
i-drug nje suka nje eduze kwalo noma kuthiwa i-Itamon noma kuthiwa yini ungacabanga ukuthi amakhekhe amnandi. I-Itamon ngoba uzolokhu ulidle njalo uzodle ngisho imali e-wrong. Bakujaha abantu bakukaphe bakushaya. Leli phara lelo hlezi ulibuka ngakini likajwa lijahwa abantu likajwa ngobhushi kusasa wena loyo. Ngiqedile lapho. Okunye nje mngana wami okuningi ungafuni uku-experience ungafuni ukuthatha izinto uyiphose ngakuwena noma uyitshela ukuthi wena ubuzocabanga kangcono kunaloya muntu. Loya muntu njengoba emdala kunawe une-experience engcono kuneyakho. Nasempilweni nakuyona yonke into ikwi-fight, ikwi-physical fight, ikwi-mental fight. Ucabanga kangcono kunawe kodwa njengoba omalume bakho bambamba bamkapha bamenza lento abamenza yona kusasa wena. Uma ungaphuma edragini ngoba imkhuba i-drug kuphela. Ubani umuntu wakuzwa kuthiwa ubamba inkunzi wenzani akaphuzwa akabhemu yebo lona. I-drug elungisela kuyona yonke lento. Stay away from i-drug uma ufuna ukubona impilo uma ufuna ukubona ikusasa liqhubeka. No, sibongile nina bendlendleni nophapha ekhanda kaMenzi indaba le nto umemeza athi yakhalela ukuthi igula likajama lichithekile. Hawu nina bakamBhudu Bomvu njengegazi. Nina bakashishiliza ngedidi kolimaholo limhlabeni imbeduli nina bentule bande ngodonga kola kithi kwabheka uZulu madoda phansi le madoda engcobo bathini uZulu liyaduma liyazongoma inkosi yakhona awu madoda bomnaka mamfombadane nemajaha khona wangifonela umswati wathi professor odumelisa namajaha awuzwa awuthi nami ngivalelise nami mina ke ngusehla senyukano ngomlenze noma kuthiwa abantu umpanso amajongoze ehamba nini yajecosa amathokoni nomtholo wayidinsiza egeyisini lasekhabo malume vele umshana mfakeni isiphado nyaweni ukuze indlela zakho iqonde umtholo uyayidinsiza isibuko sabasho isibuko seyintombi shwela nina kandaba siyabonga uma uyaqaluka kuba ingcenye yohlelo lethu oluhuchungechunge cindezela usubscribe button ucindezele nebheli siyacela abantu bejoine nemembership ukuze sizokwazi ukwenza nezinye izinto awucabanga nje mfana nesilwane esinjengalesi sizokhuluma nezingane zesikole sizokhuluma nabantwana benu sizokhuluma nezingane zenu kungakanani ushintshe impact esingayenza kodwa ngenxa yamandla kunezinto esingakwazi ukuzenza sekuze kungabe ngathi manje iculo esikhulumayo sicela abantu bejoin membership noma uma ufisa ukungifonela ngokuthile ufuna sixoxe ngabe lapho nomntwana ongamqondi kahle indaba yezidakamizwa sekwenzela izinto ongazazi ama advice ukuthi ungenza kanjani ungafonela kule nombolo 081 513 5606 081 513 5606 kama lami ngoprofessor ngoMkhize Ntabu ngaphansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asodla ngothini la kaMandlakazi ngakho ke sengincenga